Mhlambe Mashonisa iziphi ingqinamba mhlambe nithe mangabe nifika lapha neGoli nithamba naLeGcokama nabhekana nazo nje? Ziningi phela sisi kodwa nje engingayikhumbula nje sasisemcimbini eThebisi leyo nje ngathi phela angeke phela ngikhohlwe leyo ndaba leyo lapha la esathola khona ukushayeka nje sesishaywa abantu ke ngetshe asimazela nje nemonto yethu laphana yakhe not yethu ngoba mina vele angakaze mina ngibe nayo iyimoto lapho nje kwaba nzima lapho ngoba saze lapho sahlangana nomfowethu uKhuzani ePitori sathi thina uye obethumezelela abantu labo ukuthi abasishaye ngaleli litshe kwakuyimina umshovo uPolo sahamba ke samjaha ke nathi sesifuna ukubhodla yabo ngathi nje hayi leyo nto leyo iyona nto hlezi nje ibuya kimi ngoba nje hayi saphuma nzima lapho mase siphuma kulowo mcimbi. Nagcina ningatholanga ukuthi bani wayenishaya? Hayi asazange ukuthi ubani kodwa nje sathi phela ilemba yethu ngoba vele sasinemba ngaleso sikhathi. Mfundisi unokuba imvela kancane laphana ekusebenza ubukade uyimvela kancane vele laphana ekusebenzeni neGcokama ubukade uthi ngathi ubusibhaza yini imbangela adenza ukuthi kube kanjalo? Into ebenza kanjalo ukuthi ngasho ukuthi mina kahle into bese ngicabanga bese ngikholelwa kumlungu ngoba ayisha mawungenalo ithalent mhlawumbe ukucula noma mhlawumbe kanjani la egideni siyagida nje ngoba phela sijabula kodwa ke nami bese ngifuna isikwa sokuthi ekhaya kulale kudliwe kodwa bengigxeke kumlungu kahle kahle ukugida akunaso isikwa kahle kahle ungayimele ungasiki ikhanda iyo lento ebenza ukuthi ngathi ngivela kancane uma ngachaza nje indaba mina umuntu oqala nje kahle komthandeni mina kodwa abantu abaningi ngeke bekwazi kodwa abanye bayakwazi ngoba waqala ukubona mina qala eSoweto mina ngadosa umkhaya wami ukuthi umshovu esahlala eNamuti kwahamba kanjalo kwasabalala kanjani uma ngisachaza okuningi. Ngibuye futhi ngize la kunina nobawu3 mhlambe ngiyazi ukuthi mangabe nisebenza kuhamba isikhathi nagcina senithuthuka emculweni neGcokama selithuthuka lathuthuka nani mhlambe njengamagaqaza basho kanjalo ingqwele laphana sinibiza ngamagida sonke mhlambe ngokwamaholo kuhamba kanjani bekhamba kanjani beni happy ngamaholo yenu noma bekunhlobona? Okwamaholo vele hayi imali vele angeke vele unele ngayo imali ifike ngazi mina ukuthi wena uthole upondo mhlambe manje nami ngizothi hayi nginike lokho nami ngishare noma share kodwa nje hayi ngasho nje ukuthi hayi imali yona ibiba yinhle iphinde futhi bad ibe yinhle iphinde bad ngisho ukuthi bekhambisana ngokuthi isimo sikanjani ngaleso sikhathi kahle kahle ngale kokuba makhida ngoma mhlambe kwiGcokama iliphi elingeqhazi bekade nilibambile insizwa niba yi3 mhlambe omunye bebheka noma omunye ubenzani iliphi iqhaza elinibambile? Mina kade ngibheka uma siyodlala i-live imina nomshofu kade sibheka nase studio futhi ube siculisa futhi nje kwezinye nje zengoma lokho nje ebesibuye futhi sikubambe nanokubhala mhlawumbe ingoma makukhona ingoma mhlawumbe engifike na mhlawumbe ngifake nami la kuyibandla sikhande kahle iphume idla abantu futhi mhlawumbe ikhona ingoma ongayibalula
ngasho nje one le eyayithi wenze njani ngithi kwenze njani isilela singake imihla ngemihla Nkosi yabalandeli bami bashona ngibabhekile kabuhlungu ngathi ngasho nje leyo uPaulo yini bebambe lephi iqhaza ngasho ukuthi bengifika sigide phinde futhi njengoba umfowethu esechazile nje uma ukuthi mhlawumbe kunengoma ehlanganiswayo ngibamba kakhulu nameqhaza lapho makuthiwa mhlawumbe sekufakwa ibonga estudio bengivuka mhlawumbe nango-1 ebusuku mase kuthiwa mhlawumbe sekufakwa ibonga nginikele khona ngoba umsebenzi ngomkhathalele ilapho bekwenzeka futhi uphinde ubheke engomeni hayi uba for mesele ukuzini lapha nestudio bezenzela nje okuningi into mhlawumbe mina bengenza ukuthi mhlawumbe ngifaka umvumo isaga kanjalo njengalesisaka esinje bafana bakithi isaga engathi lapho nje isaga nje ngingawo umfundisi ngalena kokuba igida ngoma iliphi iqhaza belibambele mina sesiqala ngifuna ukudlala inyawo nje iqhaza benginalo nje kuyisisi Ngezingqinamba ungabi manje ngiyabona ukuthi la nto abasesiswini ayibaleka ngigagazela isisi njengomuntu bokwenzeka ngithi ubuyobheke futhi la Mashonisa ngesikhathi iGcokama lahla isiginci phansi lapha eCharlesfontein lenziwe live wawukhona nawe 2020 ba 2018 2019 lapho nje sasikhona nafila kanjani ngesikhathi nibona lapha nomphathi wenu lahla phansi isiginci abantu benibukile ukukhuluma nje iqiniso hayi kwangisiphatha kabi nathi because sabona engathi libambeka vele nje ngompondo yabo sase kodwa nje sesifuna ukubhodla nathi sonke nje futhi sathi hayi kushuthi asiqhubeke thina sigide for nje ukubhodlisa inhliziyo yabo because thina sasuke eGoli City sizogida mase sekwenzeka ke imgilingwane ke sekubheda izinsimbi kubanja kwabanja nathi lokho cha kwasiphatha kabi sasithi hayi ngcono ke ezikhale zodwa ke izinsimbi bese siyagida ke sijabulisa abantu bese siyaphuma ke sihamba semakhaya ngokubuka kwenu kwakwade kuphondo ngempela hayi cha hayi angazi angeke ngazi ngoba nami ngasethile lapho ngaleso ngalelo langa izinsimbi angizange ngibone noma kwabe uphondo ngempela noma akusilo